Mangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda. Inkosazane yolwandle. Ngifisa ukuphumela ngaphandle inhliziyo ntokazi mangikubhekile. Kudala sasikhala ngokuphela kobuhle bemvelo. Ukuqhakaza kwezimbali, ukuqhakaza kobuhle bezimvemvane konke sekwasiphelela. Mangibheka wena ngiyibonile imvelo iqhakaza emehlweni akho. Igama ke ngumangena ngivungilale kwanhliziyo ngiyise lapho engifisa inhliziyo yakhe kuyise khona ngelinye ilanga. Ngibonga ilanga-ke lingikhanyisele osuku lanamuhla, ukukhanya kwalo kube sekungikhanyisela nakuwe nkosazane. Kuwe ngibona ubuhle bekusasa lami lonke engangihlelele lona. Kuwe ngibona ubuhle bojaha idada nekhaya elifudumele engahlelele lona ekukhuleni kwami. Ngikhuluma nje kakukhulumi mina, kepha kukhuluma abadala basekhaya abazifisela umalokazana lapha kuwe. Ngiyathemba-ke intokazi owakhuliswa ngenhlonipho, uyabahlonipha abantu abadala.